Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2024 i-Don't Move. La siqala khona ngowesifazane igama lakhe u-Iris. Wayelele eduze komkhonyane wakhe u-Iris kodwa ebhizi ecabanga ingane yabo yashona. Nokuyinto u-Iris ayiphilela ukuyicabanga ubusuku nemini imudla ngaphakathi. U-Iris wavuka kangamtshela umkhonyane wakhe ukuthi uyaphi, wathatha lo mmesi omncane ovalwayo waphuma wahamba. Wayishiya endlini u-Iris ifoni, wadrayiva imoto wahamba waya ehlathini elaziwa nge-Mesa Verde National Park. Wapaka imoto wanyuka waya entabeni phezulu lapha ayibeke khona itshele esikhumbuzo somfana wakhe omncane uMatteo nesithombe sakhe nezimbali eduze kwala ashonela khona. U-Iris wayehlala njalo egxeka yena ngokushona komfana wakhe. Wabeka ithoyizi lesikebhe seplastika ayesithanda umfana wakhe lapha eduze kwesithombe sakhe. Wabhala esihlahleni ngalo mmesi omncane kade uphethe ama-initials akhe u-Iris nomkhonyane wakhe nomfana wakhe uMatteo. Waqeda lapho wahamba wayoma naye ecupheleni kwentaba la ayiselindele khona naye ukuthi ayibulala ayiphose phansi la kwafela khona umfana wakhe. Kodwa wathi esethi uyagxuma u-Iris kwafika enye indoda angayazi yazibiza ngoRichard. URichard wabona izimbali nesithombe somfana wase yabona ukuthi shuthi u-Iris uma walo mfana osesithombeni uMatteo. URichard watshela u-Iris ukuthi uyayazi indlela afila ngayo kubuhlungu ukulahlekelwa umuntu omthandayo. Ethi uRichard naye bene-girlfriend yakhe bayaba nengxabano kanti uyadrayiva kwagcina kudaleka ingozi. Ethi uRichard intombi yakhe yashonela khona lapho yena waspenda 2 months wonke esibhedlela namathambo ayephukile. U-Iris ngokuzwa ukuthi noRichard unosizi lokulahlekelwa naye u-Iris wakwazi ukuchazela uRichard ukuthi kwathi umkhonyane wakhe bhala ama-initials abo bobathathu esihlahleni. Ethi u-Iris mina ngangiyokha izimbali umfana wethu omncane uMatteo. Ethi sasibhekela ukhuno olucijile sizophendula ngalo inyama esasiyose. Ethi u-Iris ukuthi okubuhlungu nje sabona ngengane isinyamalele singayazi ishonephi ngoba sasingazi nokuthi iphonseke phansi. Ethi u-Iris iyona nto ke selokhu iyangidla njalo empilweni yami. URichard wathi ku-Iris ubuhlungu benhliziyo akuchaza ukulahleka kwethemba. Kwasukuma uRichard wathi angikuvimbe esinqumeni obususithathile kodwa awubuke kuwi manje ukuthi iweather imnandi kanjani. Ubuke nemvelo enhle esiyinikezwe uNkulunkulu lesizungezile ukuthi yinhle kanjani kunokufa uyishiye. U-Iris wayibuka le ndawo kade ezoyiphonsa kuyona wadecide ukuyiyeka indaba okuyibulala. Bagcina sebehambisana naye uRichard sebebuyele ezimotweni zabo kuparking. Wangena kweyakhe imoto uRichard kodwa u-Iris wathi sengena kweyakhe kwangavuleka umnyango ngoba uRichard wayipake wasondela kakhulu kuyena. Esikhundleni sokususa imoto uRichard wavele wayehla ephethe i-umbrella. Waqala waxwaya manje u-Iris ukuthi le ndoda iphumelani manje. Esikhundleni sokumuva imoto kuvuleka isicaba, uRichard wavele wachoka u-Iris nge-taser. Siyatholwa ukuthi uRichard wangeyona indoda enobuntu ezolana no-Iris washonelwa indodana yakhe kodwa kwakuwumaligaji ozingela abantu besifazane abathumba benze yonke into ayithandayo. Njengoba u-Iris ethe esaqulekile wamfasa izandla ney'nyawo nge-cable tie. Nokwathi uma iphaphama u-Iris wayibona esemotweni ehambayo efaswe izandla ney'nyawo. Ngokuthi wayegqoka i-smart Apple Watch wathi uyazama ukufona ngalo iwashi kanti uRichard wayevele ekulindele lokho ngoba uRichard watshela u-Iris ukuthi ngeke kusize ngalutho lento oyenzayo ayikho inetwork la ehlathini. Ethi nabanye abantu besifazane before wena bebenza kanjalo. Lelo gamela mchaza ngokuphelele uRichard ukuthi umkhuba ujwayele lo akaqali ngo-Iris ukuthi uhlezi njalo eyozingela abantu besifazane azobathola lapha entabeni ethi kubona bonke akekho saphila. Wathi u-Iris umkhonyane wakhe uzohamba emfuna ehambisana namaphoyisa. Wathi uRichard lelo gama ngelijwayele bonke engibathumbayo basho njalo. Wasebuyisela u-Iris leli thoyizi elincane lesikebhe seplastiki ethi ngilithathe lapha eduze kwesithombe somfana wakhe. Kodwa engakwazi uRichard ukuthi u-Iris ubephethe ummese omncane ovalwayo akade uvuselela ngawo umbhalo wama-initials esihlahleni. U-Iris wayesika kancane enze litho kungabangeki umsindo wayikhulula kulama cable ties aboshwe ngawo qeda lapho wahlasela uRichard. Balwa labo babili bebangisana. U-Iris wakwazi ukusikana seyinyaweni wayikhulula ephethe lelo thoyizi lesikebhe sengane yakhe wakhomba uRichard ngommese emtshela ukuthi angasondeli. Kodwa uRichard watshela u-Iris ukuthi already sengikujovile wawukhipha umjovo wamkhombisa ukuthi kusukela manje after 20 minutes uzoba paralyzed. Ethi umzimba wakho ngeke ukwazi ukusebenza futhi ngeke ukwazi ukubamba lutho ngezandla zakho. Ethi nemlenze yakho ngeke isakwazi ukuhamba. Ethi emva kwalokho kuzobe sekubanzima nokuphefumula. Wathi mase kwenzeke konke lokho ngeke usakwazi nokukhuluma kuzovaleka. Ngokuzwa lokho u-Iris wabona ukuthi isikhathi asikho vele wagijima esebalekela ehlathini. uRichard wamlandela kodwa engagijima eyirelaxele ngoba wayazi ukuthi lento ajove ngayo u-Iris izokwenza umsebenzi wayo. Waqala lapho u-Iris wathi uvala iqupha sangavaleka isandla imini isiqinile. Wabona ukuthi kodwa ngoba kusagijimeka wagijimela ukuthi sekusebenza leso sidakamizwa bengasekho eduze kaRichard. Kodwa yaqala lapho imilenze yaqina naye kwahluleka ukuhamba. Wathi uyazama ukuphoqa kodwa kwala. Ngokuthi kwase kunzima ukuhamba ku-Iris wavele wehlela phansi wagaqa ngamadolo. Wakhasa waze wawucasha ngaphansi kwenye impande enkulu yesihlahla. Ngenhlanhla uRichard wamdlula ngambona kodwa ngebhadi wadliwa amajaketshe ney'ntuthwane. Ngokuthi izandla zaseyiqinile engasakwazi nokuyisusa zamncinza ngendlela eyenza ukuthi ubuhlungu bungabekezeleki. Wathi esehamba uRichard u-Iris wakhaliswa ubuhlungu bokuncinzwa yilezi y'lwane. Wajika uRichard yangala ikhale ngakhona u-Iris kodwa u-Iris wakwazi ukukhasela emanzini waze wawungena.
amanzi omfula akwazi ukuhamba naye ehla ngoba wayengakwazi ukubaleka. Kodwa sewufika ngakwenye indawo ey'mpophoma for ukuthi angashayeki ematsheni, wabambelela kwesinye isihlahla esasiwile wakwazi ukugaqa waphumela ngaphandle komfula. Ukuphefumula ka-Iris kwase kunzima njengoba eshilo uRichard ngoba wayezama ngayo yonke indlela ukudonsa umoya ongasadonseki. Wavela waphela kanjalo amandla u-Iris walala khona lapho. Kwaqhamuka elinye ikhehla igama lalo uBill elalidrayiva umshini wokugunda utshani eplazini lalo. Lo mkhulu wayesadidiswe umuntu wesifazane oqulekele ejalidini lakhe. Wabona ukuthi akafile ubhekile, uyamuzwa futhi uyawubona nomunwe wakhe. Wathi ngoba uyangizwa ukwazi ukungiphendula, uzocweza kanye emehlweni mawuvuma, ucweze kabili mawuphika. Umkhulu uBill ngenxa yamandla akhe obudala wahamba wamthathela ibhara azomqhuba ngalo amngenise endlini khona ezofonela amaphoyisa. Wathi umkhulu esethi uyothatha ifoni kwanokho omunye umuntu emnyango. U-Iris wacweza kaningi ezama ukuxwayisa umkhulu. Ikhehla lamthatha u-Iris lamfihla phansi komunye umbhede. Malivula kanti emnyango uRichard lo kade ezama ukuthumba u-Iris. Wayekhalisa uRichard ethi ulahlekelwe unkosikazi wakhe, ethi benunkosikazi wakhe bebesengozini yemoto. uRichard wathi mayichazela uBill ikhehla ngendlela abukeka ngayo unkosikazi wachaza u-Iris njengoba enjalo. Ethi uRichard manje inkinga yami ngilahlekelwe ifoni endaweni yesigameko. uBill wangena endlini watshela uRichard ukuthi akamlinde ngaphandle. Kodwa uRichard wayeshiwe ngaphandle wangena ngaphakathi wathi uzizwe engekho right ngathi angahlala phansi. Wathi uBill esethi uyothatha ifoni ufonela amaphoyisa uRichard wakhala kakhulu njengomkhwenyana olahlekelwe kwangempela unkosikazi wakhe. Leyo trick kaRichard yasebenza ngempela ekhehleni ngoba layeka ukufonela amaphoyisa langathi liyamkholwa lambuza igama lakhe. uRichard wazisho elinye igama wathi u-Andrew. uRichard wasechazela likhehle kuthiwa uBill ngesimo sikankosikazi wakhe obuya phanjane lo mqondo. Ethi kunokuthi abe ngcono kuya ngokuba wes. Ethi ubesenokungixekela izinto ey'ngakaze zenzeka. Ethi nami sengihlale iminyaka ngizama ukukufihla ukugula kwakhe ukuze angathatha ovalelwe esibhedlela seyinhlanya ngoba ngiyamthanda. Ethi bengidrayiva sihamba naye for i-trip ngoba masiphumile sishawa umoya ukuba ngathi uba ngconywana. Ethi siqale lapho saba nempikiswano nengxabano okwenza imoto yethu yaze yawushayiseka esihlahleni. Ethi nalesi sifo sakhe sibuye simphathe-ke simenza abuye angakwazi nokunyakaza nokuhamba agcine sevaleke nokukhuluma. Ikhehla uBill laxoxela uRichard nalo ngonkosikazi walo oswashona ukuthi nami behlala njalo engithethisela ukuthi ngixabana nabantu ebar. Ethi uBill kuRichard uyabazi-ke abantu besifazane banjani, bevela athi nginenhliziyo encane. uBill wayekholwa le ndoda uRichard ukuthi kusho ukuthi uqinisile lo muntu ukuthi uyena ngempela uRichard umkhonyana ka-Iris. Nokwathi umkhulu uBill mayesethi uyamtshela iqiniso uRichard kwavele kwavibrate ifoni kaRichard kanti ubethe ilahleke endaweni yesigameko. uBill wabona ukuthi ayikho lento wasukuma watshela uRichard ukuthi hamba umfunisise ehlathini unkosikazi wakho kuzokwenzeka umtholo. Kodwa uRichard wayesebonile vele ukuthi ngoba kukhona ibhara la into ehlala endlini yamathuluzi noma kanjani ubelayishe kulona u-Iris. uRichard wahluleka ukuncenga wasukuma ethethisa leli khehla efuna u-Iris. Ikhehla lacabanga fast lathi usendlini yamathuluzi. Nokwathi la uRichard esethi endlini yamathuluzi ikhehla lamphusha wawa lafonela amaphoyisa lwatshela ngomuntu wesilisa ozolihlaselela emzini walo. Ashana la madoda kanti uRichard uzocosha ummese phansi wavela waligwaza ikhehla. Kanti umsindo wabo wokulwa awuzwakala efonini ngoba engavaliwe. I-dispatch yathumela amaphoyisa ngokushesha ne-ambulance. uRichard wayendlini yamathuluzi wafica ku-empty. Wabona ukuthi u-Iris ukhase waqhubekela phambili. Ngokuthi uRichard wayefuna ukuqeda ubufakazi bama-fingerprint akhe kula maphoyisa ezala afonelwe ikhehla. Wabona kungcono ayishise yonke le ndlu ngenkathi eyibhunyela ngopetrol. u-Iris kwaba nzima ukumemeza nokuphuma abalekele lowo mlilo kwakunyakaza umunwe kuphela. Wayesencamela ukuthi athathe uyena uRichard kunokuthi ashise umlilo ebuka. uRichard waqhubeka nokulayitha indlu wahamba wantshontsha imoto kaBill wabaleka ngayo. u-Iris wayesengozeni yokushiswa umlilo engazi uzokwenze njani. Wabona kule ngenye intambo yama-blind curtain wazama ukushaya isayini ngayo. Wazama ukusondeza umunwe yabambeka leyo ntambo. Leyo plani yakhe yasebenza ngoba uRichard wabuya kuleyo ndlu evuthayo wamfica u-Iris wamthatha waphuma naye. Sebesemotweni uRichard wathi uBill bekuyindoda yokuqala ukuthi ayibulale. Yaphinde yakhala le foni kade ekhala endlini wayiphendula-ke lapho. Okwathusa lapho ukuthi uRichard unonkosikazi egama lakhe uLizzie nendodakazi ekuthiwa u-Olivia. Efonini uLizzie wayitshela uRichard ukuthi uOlivia uphase kahle esikoleni. uRichard wathi kuLizzie akujabulela ukuzwa lokho. uLizzie watshela uRichard ukuthi ufonelele ukuthi uzovakashisa uOlivia. Siyathola ukuthi le ndlu kaRichard esehlathini ajwayele ukuthumbela khona abantu ujwayele ukuyivakashela ngama-weekend kuphela, kanti unkosikazi wakhe uthi kule weekend uzojoyinwa yithina sino-Olivia uyeke ukuspenda ama-weekend wedwa ehlathini. Yayingekho i-excuse ayizoyisho uRichard ngaphandle ukuthi avume. Lokho kwakudidisa ukuthi uMaligaja othumba adlwengula abulala abantu besifazane kanti unomndeni awuthandayo. uRichard ngokubona ukuthi iplani yakhe abezoyenza ngo-Iris isifeyilile ngenxa yokuthi kuzofika umndeni wakhe wabona ukuthi kungcono ambulale ngoba uma ingamdedele ephila la uzohamba emaphoyiseni. Wabona ukuthi uhamba ngemoto esiphelelwa udizili wangena egaraji for ukwenzela ukuthi abantu banganaki uRichard wafihla u-Iris ngekepisi. Icishamlilo namaphoyisa ne-ambulance kwadlula kugijima kuye emzini kaBill ovuthayo. Wathi esaphumele kuyokhokha uRichard, u-Iris wayezama ukunyakaza afuna ukutshela umuntu odlulayo kodwa wakanganyakazeki. u-Iris wazabalaza wagcine kwazela ukukhipha i-seatbelt wasehlala wancika ngasewindini. Umfana omncane wasondela ngasemotweni u-Iris wakhumbula umfana wakhe uMatheo
uMatteo. Uma wakhe wambiza wathi angakhulumi nabantu angabazi, kodwa lo mama womfana wasola engathi kukhona okungahambi kahle ngalo muntu wesifazane othule emotweni. uRichard wadrayiva imoto esebuyela la ekulimalele khona imoto yakhe, wafika wapaka imoto, wakhumulela, washintsha izinto ade eyigqokile, wakhipha le mjovo yakhe nama-cable ties abopha ngawo abantu, waselungiselela ukudonsa le moto yekhehla ukubhila ayisekude. Nokwathi esabopha intambo yokudonsa imoto, kwafika elinye iphoyisa ekuthiwa uDonald, kanti uma womfana omncane egaraji uyisolile le moto, waripota inumber plate yayo. Lokho kwenze leli phoyisa layilandela njengoba lifikela. uRichard akatatazelanga, watshela leli phoyisa ukuthi kungenzeka ukuthi kune-misunderstanding la, yena ubuye ukuzothatha unkosikazi wakhe obeshayisa isihlahla ngemoto edrayive edakiwe. Iphoyisa lathatha ilayisensi lase lithi liyadideka ngoba kuthiwa le couple iripothwe isuke egaraji, hhayi endaweni yesigameko sokushayisa kwemoto. Lathi iphoyisa kwale-scratch esisesiphongweni sakho siyasolisa uma uthi ube unkosikazi wakho obeshayela ungekho. Abuya kancane amandla ka-Iris ngoba wakwazi ukuzama ukwehlisa iwindi, lasondela iphoyisa lathi likhuluma nayo u-Iris, wathula ephefumulela phezulu, labona ukuthi uRichard uqinisile ukuthi udakiwe lo muntu wesifazane. uRichard waqhubeka namanga etshela iphoyisa ukuthi unkosikazi wami njengoba umbone nje lokhu abayisidakwa kusukela sishonelwa ingane yethu yomfana. Kodwa u-Iris wazama ngayo yonke indlela ezama ukuphoyintisa leli phoyisa, labona ngempela phezu kwe-dashboard kunemjovo nama-cable ties, lathi lizama uku-acta iphoyisa. uRichard wagadla kuqala. uRichard walishaya iphoyisa ngensimbi ekhanda lazi lashona, wathatha isidumbu salelo phoyisa wasilayisha emotweni, wasusa i-dashcam, waphuca iphoyisa isibhamu, walayitha imoto yamaphoyisa ngomlilo yasha. Kodwa kwenzeka konke lokhu nje wayengaboni ukuthi u-Iris wayesewuthathile umjovo sewuphethe. Ngesikhathi imoto isiqhubeka ihamba, u-Iris wazama ukukhipha ivoice yakhe, noma esewikho ivoice ka-Iris, kodwa wazama ukutshela uRichard ukuthi kusasa bekufanele kube usuku lakho lokujabula uvakashela unkosikazi wakho nengane yakho. u-Iris wasekhumbuza uRichard ngale nto ade eyixoxela uRichard ukuthi le ngozi yemoto eyabulala i-girlfriend yakho yakulala esibhedlela inyanga ezimbili iyona yakushintsha wagcina usuyisilwane kanje. uRichard wacasuka wamisa imoto, watshela u-Iris ukuthi ungakhulumi nami ngathi uyangazi, mina ngikhulwe ngane wakawumuntu, kungenamngane, ngingenabazali, ngihlaliswe ekhaya ley'ntandane, ngizama ukwemukeleka ebantwini. Ethi mhla ngibona intombi yami ifa phambi kwami, ngazibona lapho ukuthi nginawo amandla okuzenza uNkulunkulu ukuthi ngidecide ukuthi ubani ozofa ubani ozophila. Ethi lento engiyenzayo akusikona ukuba umbulali, kodwa iwubizo nesiphiwo esipowerful engisidiscovele ethi ukuthi nginaso. u-Iris watshela uRichard ukuthi uyabonakala ukuthi umuntu oright, futhi ukhathalele umndeni wakho, futhi uyawuthanda, awukwazi ukuqhubeka nokuphila impilo usathane kanje uzazi ukuthi unalo uthando nabantu obakhathalele, ngoba ngekudala uzobanjwa amaphoyisa, uboshwe, ulahlekelwe abantu obubathanda. Wathi u-Iris okwakho nje ukuthi ungidedele ungikhulule, angikwazi nokuthi uhlalaphi, futhi anginawo neshow ukuthi igama lakho uRichard ngempela. uRichard kwaba ngathi uyathamba mayezwa lawo mazwi, kodwa wabuye wacasuka wathi ngisho ungangithembisani ngeke ngize ngiriske ngokudedela. uRichard wajekisa imoto esedecide ukuthi akasayi naye kuleya ndle yakhe esehlathini, wadrayiva esehamba naye semusa la alahla khona ezinye idumbu zakhe ngaphesheya kwedamu elikhulu. Wathi enganakile uRichard, u-Iris wavele wamgwaza ngalo mjovo wakhe, kodwa umzimba ka-Iris wawusewiki ngendlela ukuthi akakwazanga ukuphusha iplanja yomjovo. uRichard wathula wambuka, wasemtshela ukuthi noma ungayitshela ukuthi usungcono, kodwa umzimba wakho namamasela akakabi ready. uRichard waphinde wabopha u-Iris izandla ney'nyawo ngama-cable ties, wamthatha esehamba naye eseskebheni. Inkathi sebewele esizibeni esikhulu ngaleso skebhu, u-Iris wabona ukuthi uRichard ugaxele isibhamu asitshontshe ephoyiseni nommese. u-Iris wavele wakhala kakhulu engathi ukhalela ingane yakhe. Lezo nyembezelo sokwase kuyisayini ukuthi vele umzimba wakho usurecover. Wazizwa u-Iris ukuthi usengakwazi manje ukumuva ngendlela ejwayelekile, kodwa waqala wazenzisa ingathi usawiki. u-Iris wakhala ngenkathi ethi khumbula umfana wakho uMatteo. Wathi kuRichard ngicela ungikhipha leli thoyizi lesikebhe elisephaketheni lami. u-Iris wayefuna ukuthi uRichard asondele ukuze amphuce lezi y'khala ay'phethe. u-Iris wawudonsa lowo mmese wamgwaza umqala, wamphuca isibhamu, wamdubula esiswini nasemlenzeni, wawela emanzini. uRichard wazama ukubambelela ngesikebhe. Emva kwalokho u-Iris wakwazi ukukhokha umoya, kodwa iy'nkinga zayingakapheli ngoba isikebhe sadubuleka sagqobhoka kwangena amanzi. Njengoba sasicwile isikebhe sishona phansi, u-Iris wazama ukubamba umphefumulo, wakwazi ukuzabalazela ukuthi agcine seyophuma emanzini ngoba nomzimba usungcono. Wabhukutela ukuyophumela kwi-dockyard ngesikhathi nesikebhe somfana wakhe sethoyizi esintanta. Wahlala lapho u-Iris wathi ukukhokha umoya, mayethi uyaqalaza wabona ukuthi uRichard ubekangakafi, embona ephuma emfuleni kodwa naye ewiki. u-Iris wasuka lapho wahamba waya kuyena uRichard, wayelele phansi. Kodwa u-Iris esikhundleni sokuqedela uRichard ngokumbulala wathi u-Iris ngiyabonga. u-Iris wayibonga kuRichard ukuthi umsindise impilo yakhe ngokuthi wayefuna ukuyiphonsa entabeni u-Iris, kanti uRichard waqhamuka lapho wakwazi ukukhansela indaba yokuyibulala u-Iris. Nokuyilapho u-Iris esithola khona ukuthi wagcina kumukelile ukushona kwengane yakhe uMatteo, wathola ithuba lesibili lokwazi ukuphinda aqhubeke nempilo. Ekuphumeleleni ekukwazi ukunqobeni uRichard kwamenza wakwazi ukuthi angazinqoba zonke izimpi abhekana nazo ngaphandle kokuyibulala. Hawe Master, siphenile njalo. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela esoyi-uploada ngekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebheli ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo ngokuzayo la kuSterizer TV.
Mr. Rice on the beat.